Umqeqeshi omkhulu weMamelodi Sundowns SteveKomphela uncoma ukubuyela efomini kukaPeter Shalulile kulandela ukushaya amagoli amabili behlula iCape Town City ngo-3-0 ngoLwesithathu ebusuku. Lo mgadli waseNamibia uke wathwala kanzima eklabhini naseqembini lezwe lakhe emuva nje, kodwa kubukeka sengathi usephinde wayithola ifomu yakhe. Ngaphambi komdlalo neCity, igoli lakhe okuwukuphela kwalo emkhankasweni walithola benqoba ngo-5-0 bedlala neGolden Arrows ku-curling knockout. Ama-Brazilians azobe nethemba lokuthi lo mgadli oneminyaka engu-31 ubudala uzoqhubeka lapho egcine khona lapho bebhekene neCitizens uma sebedlala neKaizer Chiefs ku-quarter final e-FNB Stadium ngomgqibelo. Ngokomlando, uPeter ubeyilungu elibalulekile leMamelodi Sundowns futhi ngesikhathi simbona eshaya igoli ngoLwesithathu sizwe ukukhululeka, kusho uKomphela mayelana nokuvuka kukaShalulile esithangamini nabezindaba ngoLwesithathu ebomkhulu bePSL. Kubalulekile kakhulu ukuthi umgadli azethembe futhi into eletha ukuzethemba kumgadli izinombolo. Uma beshaya igoli bathola ukuzethemba okukhulu futhi ufika ngesikhathi esifanele. Ukuthi ushaye amagoli amabili kwakuqinisekisa kakhulu izinga analo. Lamaqembu amabili atholana phezulu kumdlalo omnandi weBetway Premiership ngenyanga edlule lapho iSundowns yaguqisa khona ngo-2-1 iChiefs. Amakhosi azobhekana nomdlalo wamaqhubu ngemuva kokuthi ebambene ngo-2-2 neMagesi FC. Nakuba uKomphela ewabeka esifubeni amakhadi akhe uvumile ukuthi iKaizer Chiefs inomehluko omkhulu ngaphansi kukaNazradin Nabi. Angicabanga ukuthi kuzoba umsebenzi osezingeni eliphezulu kumina ukuza lapha ngizohlola izimbangi zethu, kodwa banamandla kanye nobuthakathaka babo. Kukhona okubalulekile esikubonayo, kukhona i-aura namandla azwakalayo ngeqembu leChiefs. Lawo mandla aqhamuka emiphumelweni abayitholile nendlela ababona ngayo izinto ezenzekayo. Banethemba lokuthi bazobeka umaka kule season kuligi futhi kuhle ukukubona lokho, ngoba uma kwenzeka lokho kufaka wonke umuntu ngaphansi kwengcindezi futhi wonke amaqembu eligi afisa ukuba sezingeni eliphezulu, ngoba iKaizer Chiefs ziyezwakala izigi zayo futhi sesike sazizwa eFNB Stadium kuphethe uKomphela oyigagu.